ngila ekuthenini ubaba uNtuli ngiye ngenhlanhla ngabona iposter. Uma ngibheka iposter ngibona iposter ibhalwe ukuthi ingqikithi. Itheme ithi ukhona umnikazi. Manje ngiphathela lalela ikhulumi ukuthi asithinte phela indaba ukuthi ukhona umnikazi. Wemthwalo. Haleluya. Imithwalo ke ihlukene ke bazalwane. Ukhona imithwalo ethintekayo. Ukhona imithwalo engathinteki. Uma uJesu ekhuluma la, ukhuluma ngemithwalo esithwele. Ethwele yithi. Ayithinteki kodwa le mithwalo. Angifuni ukuphakamisa ivoice. Ngazi angifuni ukufika lapho. Kodwa ngifuna ukuthi angifundise. Remember phela abathisha, ukhumbule nguthisha noma ngasathi. Ukuthi angifundise, angifuni ukufikelwa umoya ngoba into eyenzakalayo siyashumayela. Siyashumayela ivangeli. Amen. You know, ivangeli igcwele amakhona namakhona. Kodwa inkinga ekhona ukuthi kaningi ivangeli alikhulumi nomuntu umoya oyingcwele. Likhuluma nomuntu umzimba. Haleluya. Amen. Ngiyangizwa bazalwane. Abantu uma bekhuluma, ake sithathe example. Uma uthisha efundisa, bazokwazi ozenza ngangifundisa science ne mathematics. Ngangifundisa abanye abantwana bathi, "Hey, uthisha ngobe eyishaya mathematics." Kodwa yayingekho lento yespirit. Ngoba ngikhuluma nabantu ngokwenyama. Ngingakhulumi nabo ngani ngokomoya. Into eyenzekalayo nengiyibukayo ukuthi ivangeli selijike laba yinto osalayo umoya oyingcwele kepha kuhambe kakhulu imizwa. Kuhamba kakhulu imizwa phela ihambisana nenyama. Athi umuntu meshumayela abantu basukume bathi hawu ngiyakuzwa. Vele uzomuzwa ngoba umuzwa ngama-emotions, umuzwa ngama-feelings. Uma umuzwa ngomoya, le nto ayikhulumayo ubuzosuka kuloko okwenzayo. Ngoba wena uthwele. Haleluya bazalwane. Amen. Bazalwane, uthi uJesu nina insindwayo nemkhathelele zanini kimi. Ngoba lami ijonga. Ilulu. uJesu is inviting us. Uthi Jesu wazangi niyazi ukuthi senikhathelele le mthwalo. Bana niyake ngizonithula le mthwalo. I-challenge esinayo bazalwane. Siphethe imthwalo ngemthwalo njengoba sikhona la. Ngitshela le mthwalo siphethe. Ngicela ngale ukuthi abantu abaningi baphethe imthwalo. Banosizi ba. Usizi umthwalo ophethe. Kukhona abantu abagulayo. Uthi uma sibheka athi yimi lo ngangenje nami. Abese fikela usizi. Kukhona abantu abagulelwayo. Athi ubani ekhaya sekunesikhathelele akavuki uyagula. Usizi lo bazalwane. Umthwalo. Kodwa ngithe ukhona yini umnikazi womthwalo. Amen. Sinosizi emakhaya. Sinosizi emphakathini. Sinosizi emsebenzini. Sibuye sibe nosizi phakathi esontweni. Kukhona abantu abalilayo la. Abantu enkonzweni baya-abuseka ngokwengqondo. Ba-abuseke ngokomoya. Ba-abuswa izinto abazimukela bona kungafanele bazimukele. Amen. Amen. Ngiyaniphuza bazalwane. Musani ukumukela izinto ezonidalela ukuthi nihlukumezeke esimweni semoya. Nihlukumezeke esimweni somoya.
Amen. Ngoba umuntu umoya engcwele uma ngabe esethintekile uyabonakala. Amen. Abantu bazalwane bathwele imithwalo yamanga. Abantu bathwele imithwalo yamanga. Amanga yahlupha bazalwane. Sinamanga sinjalo. Uthi uJohane, nina ningabakayihlo uma nikhuluma amanga ngoba wayembulali wasekudaleni. U-Ananiya unikezwa itask kuthiwa akathengise umhlaba benomfazi wakhe. Uma bewuthengisa umhlaba lithi iBhayibheli mase kufuneka balethe imali uyayithatha imali uyayibhodla. Kodwa umuntu kaNkulunkulu uPetro uthi Ananias iphelele yini le mali? Bathi Ananias yebo kunjani. Athi Ananias ukhulumelana amanga kumoya oyingcwele. Athi ngoba ukhulumi kumuntu uma ukhuluma amanga ukhuluma kubani? uNkulunkulu uqobo. Kulekani-ke nokukhuluma amanga ngicabanga ukuthi ngithinta umuntu kanti ngithinta uNkulunkulu uqobo lwakhe. Amen bazalwane. Angisakhulumi ngalaba abazonda abanye. Kunabantu abanenzondo emangalisayo. Uzonda umzalwane wakho okhonza naye. Uhamba ukhuluma ngayo, uhamba uhleba ngayo. Bazalwane, ngiyacela bazalwane. Ayifunde iscripture manje sengiyacela. Ngicela ufunde iscripture. Ubaba wethu esamile ucela simbhekele iNkosi incwadi kwabaseRoma 12. Siqala evesini lokuqala seke siyogcina evesini lesibili. La kufundela khona kanje. Ngakho ngiyacela bazalwane uNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu libe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandeka kuNkulunkulu ube ngumkhonza kwenu. 2. Ningalingisi leli lizwe kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ilenhla ingqondo yenu ukuze libe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Bawuthele izinto ufuna ukusisekela. uPaul ikhumbule abazalwane iRoma bese kudala ibambile inkolo yoKristu engakafiki uPaul. AmaRoma abeseyibambile inkolo ayifikanga naye uPaul. Kodwa ngokuthi uPaul uyababona ukuthi ivangeli abaliphethe akulona leli ivangeli uJesu ambambe endleleni wayesethi kuye, ndoda sukuma uyongena lapha ukuze ukwazi ukuthi usebenze umsebenzi unikezwe wona. Yingakho mayifike eRoma uPaul uthi maRoma ngiyancenga ngoba bayibona uPaul ukuthi ubudlova nokufasa ngeke kuze umsebenzele. Haleluya. uPaul uyabheka ukuthi labantu uma ngiza ngale Christianity mina engiyaziyo yangampela laba bantu ngeke bangiphi. Ngithi ke ngikhuluma ukulima abazoluzwa. Athi uPaul ngiyancenga bazalwane. Azathi ngincenga ngobubele bukaNkulunkulu. Ngoba akekho umuntu onobubele. Ububele sinabo, the mercy is coming from God. Hallelujah. Uthi ke uPaul ngiyancenga madoda
aseRoma ngoba ngiyanibona ukuthi angiphethe yona. Haleluya. Nami bazalwane ngifuna ukuncenga ukuthi uNkulunkulu ngeke ngakhuluma sikaphili. Ngathi uNkulunkulu uyizinto ezithathu nathi kanjalo sizinto ezithathu. Mase ngithi uNkulunkulu udala umzimba kithi uma ngabe kufuneka sikhulume ngeTrinity kithina sikhuluma ngomzimba, sikhulume ngomoya, sikhulume ngomphefumulo. Haleluya. Uma uPawulu ekhuluma nabo engakhulumi nabo njengabantu ngikhuluma nani kanje. Nami njengoba ngikhuluma nani ngicabanga ukuthi ngikhuluma nani ngoba ngimbhekile. Ukhona nomuntu ongaphakathi kini engikhuluma naye. Umuntu moyeni ngcwele. Bazalwane. Ngiyancenga bathandekayo. Ngiyancenga ukuthi ake sinikele ngemizimba yethu. Ukuthi ake kube imizimba ngemzimba ephilileyo, imzimba engcwele, imzimba ethandeka kuNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Angikhulumi nani bazalwane, ngikhuluma nomuntu umoya engcwele okuyini. Inkinga khona babuntanzi, umuntu umoya engcwele simbeke eceleni ukuhambe thina phambili. Ngeke ngasho ngathi kuhamba ama-emotions phambili. Haleluya. Uma umuntu umoya engcwele esinikela, enikela umzimba wakhe ophilayo kuNkulunkulu, akababamba manje. Amen. Uma umuntu umoya engcwele ophila kini asathi uPawulu, uma umoya kaNkulunkulu ophila kini owanvusa uJesu Kristu kwabafileyo, Yes. athi uma lo muntu loyo uyena owavusa uJesu Kristu, athi uyakuphilisa nemizimba yenu efayo ngoba iyafa le mizimba. That's why ngikhuluma ama-apostles. Ayini ngijika le iBhayibheli abanga asho. That's why ngikhuluma manga ngoba umuntu moya engcwele ufile. That's why ninenzondo nomunye umzalwane ngoba umuntu moya engcwele is dead. That's why umuntu moya engcwele engakwazi ukuthi enze okufanele ngoba umuntu moya engcwele kithi akaphila. Yabona mina ngiyantshela bazalwane namhlanje ngithi uma umuntu moya engcwele ningamnikela uNkulunkulu ephilile. Ephilile. Yabona into mayiphila is alive. Into mayiphila is alive. Yaphila. Thina sinikeza uNkulunkulu umuntu moya engcwele ophilayo. Ngoba umuntu moya engcwele ophephe yithu siphethe amanga, siphethe inzondo. Haleluya. Hayi. Akasihlukane namanga. Akasihlukane nekene nhlebo. Ya, siyahleba evangelini. Yabona. Ibandla lethu liyadumuzela, hayi la ebrenkini. Phezulu liyadumuzela. Ngoba kunabantu abaphuma bengena bekhuluma ama-voice notes. Siyawezwa siyawalalela. People are talking ngebandla bagceka ukuphula. Lokho seyicovid basigceka. Haleluya. You know why? Ngoba umuntu moya engcwele akaphili kuye. Haleluya bathandekayo. Let me fast forward bathandekayo. Ngiye ku-2. Uthi 2 ningalingisi leli lizwi. Yabona uPawulu ukhuluma kahle, ukhuluma ngoba uPawulu uthi yabana labantu nokhuluma nabo ngoba ngibazi kahle ukuthi balingisa leli lizwi. Kodwa baphuza ngobela uthi madoda ngicela ningalingisi leli lizwi. Yazi uJesu uthi mina ngine-peace, nginokuthula, lokuthula kwami abesethi nginika bona. Ngiyangizwa bazalwane, uthi uJesu ngiyanika lokuphila, nginipha bona okwami. Take it for free. Abesethi taphelani, mina mangipha
Angiphi njengezwe. Ilizwe lasehlupha. Haleluya. Amen. Izwe lasehlupha bazalwane. Sengiyophetha. Bona isikhathi sami. Siza kahle. Ningalingisile izwe kodwa be transformed. Nina nifundisa ngiyiseke lapho sengiyezwa umthini. Sonotolekela umama ekhaya. Be transformed. Niguqulwe. Ayino. Babingondo it's tangible, iyathinteka. Niguqule isimo. Ningaguquli ingqondo. Babingondo izobuye emuva kodwa mangaguqula isimo sengqondo ibe yintsha. It talks to change. Guqula isimo sengqondo ukuze nikwazi ukuthi umuntu moyengene aphile. Haleluya bathandekayo. Niguqulwe isimo ngokwenziwa ibe intsha ingqondo yenu ukuze nibe haleluya. Ukuze nibe njani? Nokuhlolisisa. You know, ukuhlolisisa. Angithi nebesikole abantwana. Bazalwane, konke enye ngicabanga la. Yazi nabo ukufundisa sometimes yahlupha. Sifundisa abantwana mase sipedile sizobabuza umbuzo sibabuze thina sibabuze into esiyazi. Before the body test the exam, teacher thina ke esashawa. Anginazi mina ntuli. Babe simisa kanje makuthiwa geography nime ngalo kwama desk. Hayi sibuye mfana. Uthisha uzobuza umbuzo Matasa. Akubuze umbuzo kodwa anjayaza. Ebese isho. Uma uthi uyasho ungasho le correct. Uthisha kodwa uyayazi answer wenzani uyakushaya. Is that fair? It's not fair because yes. Akhonakala bazalwane. Afuneka ukuthi babe ngibuza umbuzo mina ngiyazi noma ungawazi impendulo bese ngiyakushaya. It was very unfair. Ngiyabathanda labo uhulumeni ba-ANC noma bebheda manje bavalile induku ngoba sasishayela into engekho ukuthi uzobuzwa wena umbuzo kodwa umuntu uyayazi impendulo bese yakushaya ukuthi nawe uyazi impendulo. Ubuzani ngoba wena impendulo uyayazi? Why are you asking me? Ngoba mina ngiyazi impendulo kodwa ungishaya ngiyazi kodwa wena uyazi. It's very unfair. Ayizwakali kahle. Umshaya akushaya uthisha athena ukuthi awuphendule ngakhathi ushayelani ngoba unayo impendulo uyayazi. It's unfair. Haleluya. Ngintshela ke bazalwane ukuthi lithi iBhayibheli masihlolisise. Haleluya. Ukuhlolisisa ke bazalwane kusho ukuthi buka uphinde ubuke. Lalela uphinde ulalele. Into esijabulayo thina mase sifile. Wazi nje. Siyajamba soke abantu bathi. Hey! Uzwile? Hey umshazi. Umshazi. Ngoba wena awunaki ukuhlolisisa. Ngoba wena uphethe umuntu umzimba. Kodwa uma uphethe umuntu umoya engcwele izothi mayiqhamuka inkulumo ngomshazi uthi hayi le ipheyile. Haleluya. Haleluya. Kabazela. Sengiyadlula bazalwane. Ngiyakunaki manje. Ngoba into eyenza ukuthi ulibe lubhizi ukhuluma ngami manyoni kabi. Yilento lekunani eshodayo kuwena. Amen. Athi 9 uthando malingabi nakuzenzisa kodwa nenyanye okubi ave sizithanda izinto ezimbi makholwa bazalwane bobaba bomama abantwana
asukele impelezi ake siyekeni ukuzenzisa manje babutanzi yakuzenzisa yabona bamthanda mfethu ithi iBhayibheli ithande ngempela ungazenzisi bambatha mthande ngempela mfethu usuzenzisa ngoba uma uzenzisa kusho ukuthi wena awuhambi ngentando kaNkulunkulu ngoba this is what uNkulunkulu wants from us. Yilokhu uNkulunkulu afuna kithi babuthelezi. Amen. Yilokhu uNkulunkulu afuna kithi ukuthi uthando malingabi nakuzenzisa nenyanyo okubi nibambelele kokuhle. Sengiyabeka. Thandanani babumphakazi benhliziyo. Ngothando lobuzalwane. Hayi thina sithandana ngothando lobuzalwane because siyathanda ukuhlebana. Amen. Thandanani ngothando lobuzalwane. Yabona manje sengizoyenza umuza kimi lento ukuthi abantu bakuthe mina i-technology ngiyayazi into zami. Ngizovele ngimfake lo muntu. Uthi wese-conference call. Usho ukulalela lo muntu nawase ngimfake ku-conference call. Azophela amanga nentebo. Iyangikhathaza le ndaba basalwane. Iyangikhathaza le ndaba. Idivide ifamily ihlukanise omunye ahlalele. Idivide i-community. Abantu bangazwani in the community bengumphakathi bangakhona ukusebenzisana ihlezi nomphakathi. Idivide ibandla. Idivide ibandla. Le ndaba yokuhleba ihlezi kuyo ngamabomu ngoba ngiyazi ukuthi khona. Akesithandaneni basalwane. Mina ngizwa basalwane. Akesithandaneni sengigcina. Thandanani ngenhliziyo ngothando lobuzalwane ekwazisananeni nandulelane ekukhuthaleni ninganqeni nivuthe hayi enyameni nivuthe emoyeni. Yabona uPawulu uyangithaza ngoba uyathanda ukuyiveza le ndaba ukuthi uNkulunkulu lithi iBhayibheli uNkulunkulu abasekumnyameni abakwazi ukuthokozisa. Ubumnyama ke bazalwane ukuthi uma nenza izinto nikhuluma emakholeni nikhuluma ngami ngoba nami ziyafika izinto ngami ziyafika ngiyamazi abantu abakhuluma izinto ngami. Lalike bazalwane nami bazalwane ngithi ke uNkulunkulu anibusise. Ngiyacela ke bazalwane ukuthi ake kushintshe umuntu umoya engcwele ngaphakathi kusenosifusi. Sengiyahamba nabazalwane. Ngiyabonga bazalwane uNkulunkulu anibusise. Umuntu umoya engcwele akashintshe uNkulunkulu anibusise.